Now let's go to the Word of God. Hey, let's clap hands for the Holy Spirit. Let's clap hands. Yeah, let's stand. Sukumani shalmongcwele izandla. Zincane lezo zandla. Mama, mongangena uRamaphosa la ningashaya izandla enkulu. Yeah. Let's sit down. Thank you. Let's go to Matthew 21 from verse 12. Victor. Jesu wayesengena ethempelini waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini. Waphunguluqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa amaJuda. Verse 13. Wathi kubo, kulotshiwe ukuthi indlu yami iyawubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka, kepha nina niyenza umume wabaphansi. Verse 14. Wasekufika kuye izimpumputhe nezinyonga ethempelini wazikhululisa. Verse 15. Kepha abapristi abakhulu nababhali bebona izimangaliso azenzayo nabantwana bememeza ethempelini bethi, Hosiyana kuyo indodana kaDavide, bacasuka. Verse 16. Bathi kuye, uyakuzwa lokhu abakushoyo na? Jesu wathi kubo, yebo, anizange nifunde yini ukuthi emlonyeni wezingane nowabancelayo uzilungisele indumiso na? Verse 17. It is well. Waya eBethania walala. Pray to. Baba wethu namandla onke ekuseni bevulela kithi siphile. Baba wethu egameni likaJesu sibe izitsha Nkosi ezilungele kulumake ngani zilapho. Baba wethu namandla wenze Baba wethu ukuphila abantu ukubisa igama lakhe namandla. And Jesus went into the temple of God. And Jesus went into the temple of God. And Jesus went into the temple of God. And Jesus went into the temple of God, not of men. He went into the temple of God. Sinabit. Because today I want to speak about two temples. John Makilani umfundisi uzokhuluma amathempeli amabili namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngethempeli eliwuwe. Isho. Ngifuna ukukhuluma ngethempeli elisakhiwo. Amamazi ngifuna ukukhuluma ngethempeli eli-physical. Ngifuna futhi ukukhuluma ngethempeli eli-spiritual. And when Jesus has went into the temple of God and cast out all them that sold and bought in the temple, if bengekho abazothenga abekho abazodayisa. Nangizwe ukuthi if bengekho abazothenga lento edayiswayo, then ngeke idayiswe leyo.
I'm speaking in parables. So musana ukublame abadayisayo kuphela. Bablame nabathengayo. Or if bengekho abathengayo, ngabe laba abadayisayo in the temple of God. Lithi ke meliqhubeka ngesingisi ningixolele. Lithi, and he overthrew the tables of the money changers and the seats of them that sold doves, and said unto them, it is written that my house shall be called house of prayer. My house. Remember verse 12, and Jesus went into the temple of God. So to verse 13, and he said unto them, it is written that my house shall be called the house of prayer. Kushuti, if Jesus went into a temple of men, ngabe akanankinga what man is selling in their temple. Kushuti ayikho inkinga if itempele lomuntu, ngoba if koyilo muntu then kungenziwa noma class, if kuyinto yomuntu kungenziwa noma kodwa if kweya uNkulunkulu lutho Jesu la anazi ukuthi it is written ukuthi if kweka uNkulunkulu nayi imgomo nemibandela. Hayi khona la ngiyakhona kuleka siyacothoza nje khona usefikile kodwa khona usasuka. My house, my house shall be called the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Senishintshile i-consent yaJesu kulapha ku-12 kingileyo seniyenze enye into. Kanti manje u-12 uthi he went into the house of i-problem yakhe uJesu ukuthi i-house of God, but there is no God in this house. So there are mentions. It's a marketplace. Kuyahwebelana. Now i-problem yakhe leyo ukuthi ibizwa ngendlu kaNkulunkulu kodwa into eyenziwa phakathi ayinabo uNkulunkulu. Now he's questioning that. Now he is very upset ukuthi kushuthi these people that are in charge of this house of God, that are looking after the caretakers of the house of God, they are not doing what God requires them to do. Now the problem now is kwama parties owu ngoba abanye are happy to buy and abanye are happy to sell. No one is questioning but whose house this is. Because if it's the house of God, then we must go by what is written. We must go by the word of God, not by the word of man. But in terms of statisela verse 12, before nanizela kuleli bandla, you must ask God, am I going to your house? Before criticize into engiyenzayo la, buza uNkulunkulu kuqala ukuthi ngabe ngiyendlini yakho na.
ukuze uzoshesha ube aware uma ubona izinto ongazikholwa kahle othi uma usifunda ezwini ungazitholi. Uma uyibona lezo zinto awuzuxwayi uma usuke ekhaya wazi ukuthi ngiye ethempelini lomuntu. Manje uma usuke ekhaya uthi ngisayobheka ukuthi ithempeli lomuntu noma likaNkulunkulu, ma usufika kwenziwa izinto zabantu musukuphatheka kabi ngoba awuzange uqale ku verse 12 ubuze ukuthi ngabe ngendlini. And Jesus went into the house of God. Akayanga endlini yabaFarisi, akayanga endlini yababhali, akayanga endlini ama-scribes, akayanga endlini ye-high priest, akayanga endlini yabo wonke ama-religious leaders. Wathi yena ngisaye endlini kaThixo. So mengifika kwenziwa lezi zinto phakathi endlini kaThixo kufanele ngidinwe ngoba bengiye endlini mina kabani bazalwane, hayi endlini yomuntu. Uma uye endlini yomuntu ufika kuphekwe isitambu kanti wena uthanda irice, awukwazi ukucomplaina because le ndlu kuyo akusiyo eyakho, indlu yomuntu wena odicidile ukuya kuyo voluntarily, awuphoqwanga. So musukufika ukushintsha izinto zabantu ngoba uye endlini yomuntu. Bayeka abantu nezinto zabo, wena endlini kaThixo ukuze uthole izinto zika. Uthi uJesu bethi bawumtrapha bathi sicela usitshele wena master, wena uthembekile, wena ulungile, sicela usitshele ukuthi ngabe kulungile yini ukukhokha intela kusiza. Awusitshele ukuthi is it permitted, is it allowed, is it godly yini. Lithi uJesu eyazi ukuthi bayamtrapha, wathi asenzeni nje anilethe leli coin enkhuluma ngalo ngilibone eqala baliletha, wathi i-inscription yabani lela, isithombe sikabani lesi, wathi isithombe sikaSiza, wathi pho ningihluphelane, nikani usiza okukasiza, ninike uThixo okukaThixo, musani ukushintshisa abantu osiza babo. Musani ukushintshisa abantu osiza babo. Lela bandla elinjeya, lela bandla elilapha liwukuthi, lela bandla ngilithande liwukuthi. No. Don't do that. Nikani usiza, nikani uThixo. Asiqale ngethempeli eli spiritual. Siqala ngethempeli enjani bazalwane? Let's start with the spiritual temple. Bathi kuJesu sicela uwenze nje Jesu ukuze sizokholwa. Cela usinike isign ukuze sizokholwa ngempela ukuthi you are the Messiah, uyindodana kaThixo. Uthi uJesu ayikho isign engizonika yona ngaphandle kwesign kaJona. As Jonah was in the belly of the fish for 3 days and 3 nights, so shall the Son of Man. Nezwa bazalwane. Now, uthi uJesu kwenye passage befuna isign, uthi isign enzoyibona nje ukuthi I will destroy this temple and raise it up after 3 days. Uthi ngizol destroyer, ngilivuse within 3 days. Later ukwazi ukusho njalo, I think, but it took 60 years if I'm not mistaken ukuthi our ancestors bakhe leli temple when uthuzolakho liqede in 3 days. Lithi iBhayibheli babengazi ukuthi uJesu ukhuluma ngomzimba wakhe ukuthi uyithempeli. Now, nayike ngifuna siyibuke si-address namhlanje before siye kwisidlo senkosi.
lithi uJesu wafika ethempelini laNkulunkulu, wafica kudayiswa, wafica kushintshwa imali, wafica yonke into owangayithandi. Lithi wathi anazi yini ukuthi indlu kaBaba kulotshiwe ukuthi yoba indlu yomkhuleko. Ngithi bazalwane, now this is what I want to ask you now. Njoba ngicole kanje, if Jesus comes into your life right now kulolo tempele, yini angayifaka iCalvary? uJesu mengasafike nje kuwe manje, phakathi kuwe empilweni yakho, phakathi enhlizweni, yini into angayidedela ngeCalvary athi ifunani lento ethempelini likaBaba? Yini into kuwo ongafanele ngabe kuwe? Ngoba impilo zenu akusezona ezenu, nomzimba wenu akusewona wenu. uNkulunkulu uhlala kuwo ngomoya engcwele. Into eyenza ukuthi umzimba wakho ubizwe ngethempeli, lithi akahlala ezindlini ezakhiwe ngezandla zakhe. Into eyenza ukuthi umzimba wakho ube yithempeli ingoba the Spirit of God dwells in you. So wherever the Spirit of God is, that place is called a temple. Now, when you believed Jesus and gave your life fully to Jesus, wafa kwaphila uKristu. Niyangizwa bazalwane? Now umbuzo wami ke uthi ke, if ungasazi omni wena, yini pho kusakhona izinto owawuzithanda ungakakholwa uye? If uJesu efika nemvubu empilweni yakho, yini into angathi lento ifunani ethempelini lawo? That is what we need to deal with today. Ningilalela ngithi? Naqala nathula manje. Very good. Niyayisesha manje. Good. If Jesus ngempela was to appear kwithempeli njengala, ngabe uzoficana kulolo tempeli? Yini azongathokozi ngayo yenzayo kulelo tempeli? That's what we need to fix now. Ngoba if we don't fix that, you will find out uma uphuma emzimbeni ukuthi truly ubungakholwa, kungeke ukusakwazi ukuphenduka. Let's deal with these things now. Ungaze ube surprised usufa ukuthi kanti uye kulahlweni kanti uattenda kangaka ethempelini lenyama. Ithempeli la moya funeke lize ethempelini lenyama. Oh hayi. Ukuze ithempeli lika moya liza kwithempeli lenyama. If ningilalela manje, if ungalona ithempeli wena, niyangizwa, lika Kristu uyithempeli lakho, uzoya kwamathempeli abantu. Uzofuna la kuzoshunyayelwa khona ngokuthanda kwethempeli lakho, ngoba vese uze ethempelini labantu. Kodwa uma uyithempeli likaThixo, uzofuna la kushunyayelwa khona uThixo, ngoba vese lento kuwe ifuna ukuya la. Nisakhona? If uJesu ngathiwa manje ungena kuwe neCalvary, yini angayishaya? Yasibona isono? Yasibona lesono lesi esikuthandele kangaka?
Niyasibona? Listen, this is what akumela ngabe silokho esibhizinesi sona. Ngoba number 1 sesaxolelwa. Number 2 sesaphanishwa. Number 3 asenamandla phezukweni. Yini pho kuba ngathi sinamandla isono? Ngicela umsamo. Phezukweni. Nazi inkinga engizoyibala edala ukuthi angathi uyahluleka. Nkosi yami, why ngicela ngisala manje? Number 1, asithi number 1. Ingoba uyasithanda. U1 lo. Ingoba lesisono usithanda ukudlula uJesu. Sengishilo. If uJesu umthanda ukudlula lesono, ngabe uyawabona amandla kaMoya eNgcwele akusizayo ukusiyeka. Ngoba akhona. uJesu ayikho into ayifuna, uNkulunkulu ayikho into ayifuna kumuntu engayifakanga. Ngoba manje uzosuka ucathi bokuwena oyenzile. So mayifuna ubungcwele, uzofaka uMoya eNgcwele ukuze wenze le ubungcwele abufunayo. Angeke afune ubungcwele ungenawo uMoya eNgcwele. Umuntu ozokusiza kubambe, abambe imizwa, ayibambe ithule ithi du. Kuba ngathi uphila emhlabeni oneyinkanuko kanti uyaphila uMoya eNgcwele. Akusiwe, wakuwena. Siyahluleka thina. Uyazi siyahluleka. That is why umthetho wawungenzelwanga ukuthi umuntu umlungise, wawenzela ukuthi umuntu adinge ukulanyulelwa. Manje uNkulunkulu ke usithululele ngoMoya wakho eNgcwele. Sihlulwa yini pho ukuphila ubungcwele ingoba sisayithanda lento esiyenzayo. Number 2, into eyenza ukuthi ningaphila ubungcwele ekubeni ni command ukuphila ubungcwele. Number 2, into eyenza ukuthi ningaphila ubungcwele. Sithe yokuqala yini? Nisasithanda isona. Number 2, into eyenza ukuthi ningaphili ubungcwele nginixoxele. Ingoba abanye benu bamamkelile uJesu kodwa bamamkelanga uMoya eNgcwele. Nimamkelile uJesu kodwa amandla kaMoya eNgcwele anikakawamkeli. Manje nisazama ukuyenza lento ngengqondo nangewill. Mase niyahluleka. Nithi ngeke ngiphinde ngoba usabanje uguilty. Waphela uguilty uyabuyela. Uguilty kuyingozi ke ngoba uguilty ufike ube guilty. Wenza isono ube guilty, wenza isono ube guilty. Uma usubona ukuthi isono sihappy ususenza njalo uguilty uyashintsha ube isibindi. Ungabe usaba guilty uma wenza isono ube nesibindi sokuphinda usenze. Usiplanele. Ngithi ngishumayela nje uthi mfundisi. U1 manje, ubaby uthe ngo2 kazobe seqedile. Niyangizwa? Yeah, usiplanele umtshela ukuthi ngizo offer Tuesday, cela ungilinde. Ngishumayele ngijuluke ngibe manzi la. When uyazi Tuesday, dako blue. Ngiyajuluka ngijuluki. Ningilala Tuesday. Money or no money, request. Do you know uphi imali abayenzayo isikhathi lesibayenza ngesono? Imali. Isono. Request. Uyazi uthaba. Aba drive Uber bahlezi bekhala. That's why ngimfisela umfundisi o drive Uber. Lapha yana umuntu uya request engenayo imali. Engishilo qedile. Umuntu uyakwazi ukurequesta la engenayo imali. Axabane nendoda yakhe emlaze ehlala eKhonopia. A request athi ngiyahamba ithi iyazi ukuthi ana mali athi kulungile hamba.
I request imthathe imoto. Mayifike khonopya ethi ngicela ukuchaza. Anginayo imali. Kodwa khona into enginayo. Hawu. Thabo ku drive Uber kunamanga. Lapha ka Uber. Hayi angazi ngifunani ka Uber. Lapha ka Uber. Ise bar. Ise hotela. Ikwi lodge. Yonke into icabanga ilapha emotweni, ilapha emotweni ka Uber. Uma week uzoshaya nawe mokushaya, kuyashaya emuva. Driver wena waze wa cute khona emuva. Ngiyabona ufaka iring uhappy khona emuva ka Uber yonke into i-available, but khona lapho umuntu omoya ingcwele uvela uvule kakhulu uncandweni athi ngilindele usuku olukhulu vele i-atmosphere ishintshe. Niyangizwa? Now ingoba ninawo umoya lento ngishiswa yini uma ufunda uActs I think chapter number 8 iBhayibheli likhuluma ngoPhilip lithi wahamba washumayela uKristu eSamaria. Angithi lithi memshumayela lithi la sindiswa iSamaria. Lithi kwazwakala eJerusalem ukuthi iSamaria lilamkela ivangeli. Lithi kwahamba uJohane bathuma uJohane noPetro ukuthi ahamba yobabeka ini izandla ngoba bona sebesindisiwe kodwa bakagcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele. Lithi babhabhatisiwe nguJesu, bamamkelile uJesu kodwa amandla kaMoya Ingcwele abakabhabhatiswa. Lithi bafika bababeka izandla. Kalasha talabaya. Moya Ingcwele wehlela abazalwane. Baqala baba bold, baba strong. Niyangizwa bazalwane? So eyokugcina engifuna ukunitshela yona into edala ukuthi ebandleni kuphithizele kanje ngixoxele. Lena ke ngiphatha kabi. Ngiphatha kabi le. Into edala ukuthi ebandleni kube kugcwala isono kangaka. It's because awuzusiyeka isono ngoba kuthiwa siyeke. Ngingama la from morning kuze kuyoshona ilanga ngikutshela ukuthi isono wrong ngani. Akekho umuntu ongazi la ukuthi isono wrong ngani kodwa siyekeke. Yazi idalwa yini leyo nto? Ingoba sometimes, not all the time, lo othi siyekeni ukuso nayo. Manje lento ayishoyo ayiphili ngoba izwi ukuze liphile kudingeka ukuthi lo likhulumayo aliphile. Aliphili ngoba ulikhuluma, liphila ngoba uyaliphila. Listen, kade ngitshela uNgcobo ngithi fanele ngiyiyeke iRed Bull ngasayiphuza ngoba ayikho right. Yazi indaba angizoyiyeka ngoba ingekho right, ngiyiyeka ngoba nani seniyayiphuza. Lokho ngiyikho nani nibaya nithola niyithanda. Kade niphuza ama-swish, niphuza ini, seniphuza ama-Red Bull ngobani? Utata. Aniyenzi lento to impress me,
niyenza because ngi-influence kinina. So kufanele ngenze sure ukuthi ngisibonele sihle. Angikwazi ukuhlulwa inkanuko ngime la ngibe ngithi ningakhanuki ngoba kufanele ngilide by example. Uthi Paul lingisani mina ngoba ngilingisa uKristu. Angikwazi ukumithisa ebandleni nginithethise menmitha ningashadanga. Aninibona mina nje. Bayangizwa ukuthi ngithini? So, let me demonstrate this thing what I'm talking about. Ngizobiza ba ngoba kodwa uchila akekho bakithi. Woza Ncayiyana. Woza Nzuzu. Pay attention. Ncayiyana. Imala. Nzuzu. Ngidinga usiso yedwa. Woza akhona. Now, imeduzo kaNzuzu. Now, niyathandana. Nifike nje vele niyijolela nje. And anifune sicefe. Now, angizuhamba ngilokho ngiqalaza abajulayo. If mina ngijola, ngithi mina yekani ukujola. Nangizwa? Right. Lenkanuke kimi. If uNzuzo ubejola no akhona kuphela. Woza Sam. Woza ngala. Uzojola no Sam. Woza du. Mayibona lo ukuthi uNzuzu usajola no Sam. Ayitholele naye. Now bafike. Bese sonweni vese. Bafika babona kwatholakala ukuthi kanti bafike endaweni la khona kunogcobo lowaso. Kwavele kwa multiplier. Mawukuthi bebebonana once a month. Sebebonana once a week. Kodwa ngibhizi ngiyajuluka mina ngithi yekani ini. Angithi nami ngiphuma la ngiyakuso. Nihamba nami ngithi. So, umoya akuona mazwi, my Jesus Christ, akiyekisayo. Izwi elikiyekisayo. Othi ngibe kanje, akulona iverse elikiyekisa isono. Izwi elikiyekisa isono. Ufunda uJohn chapter number 1 lithi ekuqaleni kwakukhona ulizwi. Ulizwi enguNkulunkulu, ulizwi enoNkulunkulu. Lithi ulizwi. Oh God. Ubani? Ulizwi. In the beginning there was the Word, and the Word was with, and the Word was, He was in the beginning. All things were made through. Without Him, nothing that was made was made. There was a man sent from God. His name was John. He was not the light. He came as a witness to the light. That the light has come, the greater light has come to the world. Move to verse 14, and then ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu. Kusho ukuthi izwi laqala laphila, laba umuntu, lahamba, lakhuluma, lacula, laphilisa abantu, izwi. Now, what does that mean? It means this. If ngiphila ubungcwele mina nangizwa mangishumayela manje
into ezokwenzekile lizomhlabizwi uNzuzo athi hey Sam angisekho right lento esiyenzayo asiyeke akusiye oyekayo izwi elimyekisayo now uAkhona naye athi angisekho right ngoba sengiyambona ukuthi usengithanda ngempela Dube asiyeke now babuyele la abafike bekhona neyizwe into engishoyo now into ezokwenzeka manje ile bayathandana now Nzuzo ngithi mina akulala ungashadile now ngoba mina ngishadile and angi-commit adult leli verse engilishoyo lizosesha impilo yami ngisho ivesi lizosesha impilo yami ukuthi ngabe lento engiyishoyo ngiyayiphila yini malithola ukuthi ngiyayiphila ivesi lizoguquka libe yizwi maliguquka libe yizwi uNzuzo methi ufuna ukuyovakashela uAkhona lizombamba uyafuna kodwa khona into engaphakathi emnika amandla ukuthi kurong ukulala ngashadile uthi kuDavide umuntu omusha uzigcina kanjani uthi ke ngilifihlile izwi lakho kuphi enhlizweni yami kusho ukuthi izwi ukuthi umfundisi mengekho abazalwane bengekho wazi ukuthi khona ihle libona nasemnyameni umuzwe ethi Akhona asiyeke athi Akhona kanjani manje athi lento esiyenzayo ayikho right athi Akhona uqinisile ayikho right into edala lokho yizwi now if lingekho ke la izokwenzeka kanjani yonke lento engiyibalayo niyangizwa cela nohlala phansi now itemple asithini itemple buza umakhelwane ithi itemple lakho li right ithi uJesu mayingena kulona uzofikana mbuzo bangahleki musana ukuhleka iproblem yenu nijahe ukudayiselwa ama blessing hey engishilo nijahe ukunqakiswa kanti itemple lakho alika clean if nje itemple lakho lisane unforgiveness uJesu uzoyishanga eCalvary lo kukhona umuntu ongakamxoleli walinyazwa uanti ngo1992 emafarm kuphekiwa kujikela ngomphini walimala la kulesika 1992 namanje uanti umumbona ucabanga lwamphini 1992 uJesu mayifika ke kuwe uthi ifunani lento etempelini lami ufika 2026 usaku 1992 nayibona le nto uMandela engakabi naye president wena ulapho uthi ngeke ngimxolele uanti over my dead body now listen nanto ongayi understand la uthenge ngimxolele khona uanti over my dead body your life stops there kuqhubeka iminyaka kodwa impilo ima lapho
Nithatha indaba uJesu ngesiphambanweni athi Nkosi bathethelele ingoba ufuna ukuthi avuke emva kwethuba ngoba izoma esiphambanweni impilo yakhe. Abangizwa ngithini? Indaba uStephen mayigxotshwa ngamatshe athi Nkosi ungababaleli lesi. Ingoba ufuna ubona amazulu evuleka ufuna ukuya enkosini ngoba mayingase angabaxoleli uzosala ematsheni. La ongaxolanga khona kuqhubeka iminyaka impilo yakhe iyamakoda ime ilinde ukuthi uzuxola. Uma uke waze wafa ungaxolanga ubuyela la wawukhona awuye ekhaya. Ingakho ukuxola kusiza wena ukuthi impilo iqhubeke. Ningilalela ukuthi ngithina ngithi. So zibuze namhlanje ukuthi yini into uJesu ngathi mayifika kimi ayishaye ngeCalvary akayishaye manje. Akayishaye manje. Kungaze ulinde kuze kuculwa amagugu ngoba lapho uma usulele lapha ya khona ningilalele manje khona bazolala emathuneni khona bangeke babe khona emathuneni at all. Uzophume umzalwane osindisiwe akafa uphuma emzimbeni. Ngiyaphinda umzalwane osindisiwe ophila impilo yokusindiswa akafi. Ingakho ethi umpostoli uPaul musana ukukhala ngathi abantu abangakholwa yini nikhale kanje angathi aninathemba. Asife ekufeni siyalala ekufeni cause sobuya solanda imzimba. Angiqhubekeke namhlanje us deal not John Macron. Let's deal with us. Hey ni good ekuqalazeni izinto ezirong kamakhelwane. Ha! Yabo njengoba ngishumayela nje khona oshoyo ukuthi kodwa uloveleni usibani bani. Kwaphela uye ongaxoleli. Uthi uJesu usho kanjani ukuthi omunye akasuse ispekla wena unogodo. Qala ususa ugodo khona uzobona kahle. Ningilalala abantu abazosurvive noNkulunkulu azobasiza kulesi sikhathi abantu abazothi Lord deal with me. Akubona abafarisi abazoya eTempelini bathi mina Nkosi angifani nalo amthelisi. Ngiyafasta ngikhokha nezishumi. Ningilalela ngithi obana bathi kunezinto ezikumina uNkulunkulu ofanele ayidedele ngeCalvary namhlanje. Nangizwa? Yeah. Uma uphuma nje la, it's over. Block, delete. Mawukuthi uyazi ngekhanda rakashatapa. I delete. Oh God, you are able to pull down every stronghold. Nangizwa? Ufunda Romans 12. Uthini Romans 12? Uthi be renewed. By the transformation of your mind. Nangizwa ukuthi ngithina ngithi? Yes, please. Jesus is coming back. Asingadlali icawa. Lento intshontshayo. Yazi lento intshontshayo uyintshontshe ngoba uyintshontshela umuntu obonayo yonke indawo. So awuyintshontshe ke untshontshelwa umuntu obonayo. Awukwazi ukufika uzonyonyoba la uthi manje la bayizwa into engichaza ngithi bayizwa lento engisho niyayizwa into engisho ningilalela uthi ngithini kunini woza la gichima woza yonyoba utshotshela masi woza tshotshela masi yonyoba nenza njalo ke menicatha nibonwe ebusuku. Niyangizwa ukuthi kuthini? Ningilalela ukuthi ngithini? Menicatha nibonwe ebusuku kumrequest nenza nje. Ukuthi umfundisi akekho. Khohla umfundisi. Ukuthi abazalwana bekho. Khohla abazalwane. Kune all seeing eye. Uthi David, where can I go from your presence?
Ngingabaleka apho ngoba kwabafileyo. Kwabaphilayo. In the darkest valley ukhona. Ningayikhohlisa iJoma yasi besikhohlisa yasi. Inyama ikhohlakele iyazi ukuthi uma ungabona umuntu wenyama ubona. Inyama ayinandaba nezinto zikamoya. Yazi ukuthi nje akho umuntu wena. Let's move. uJesu konta ikhuluma la. Lalelani bazalwane. And Jesus went into the temple of God and cast out all that sold and bought bazalwane in the temple and overthrew the tables of the money changers and seats of them that sold doves. Umoya ngcwele uyadayiswa kusikhathi samanje. Ya umoya ngcwele uyadayiswa. Ya uyadayiswa. Ya. Simeon wabuza. Wathi Petro, ngiyacela. Lento yenzayo uthi uma ubeka izandla abantu behlela umoya ngcwele. Ungidayisela. Wathi nami ngicela ungidayisela ngoba ngifuna nami ngibabeka izandla. Wathi uPetro, may your money perish. Nami ngisho njalo ngithi may your money perish. Listen now. God. Sesidilile netemple eli spiritual ngithi. Asidile neli physical. Lalelani bazalwane. Nkosi uJesu. Uzoyiqala ngithi nikele. Uthi ke and he said verse 13 uthi and said unto them, it is written, my house shall be called the house of prayer, but you have made it a den of thieves. Verse 14. You know, ngiyamthanda verse 14. uJesu mayiseklinile, asithini uJesu mayiseklinile. Ayasho induku manje. uJesu mayiseklinile. Kwenzeka verse 14. Funda verse 14 dubu. Wasefika kuye izimputhi nezinyoka ethempelini. You see why there's no power endlini kaNkulunkulu? You see why there's no power endlini kaNkulunkulu? You see why engekho amandla endlini kaNkulunkulu? There is no way endlini kaNkulunkulu amandla angabi khona ngoba uNkulunkulu uamandla. Ningalokho nilalela umuntu onitshela ukuthi ningalandela amandla. Anilandela amandla, nilandela uThixo. Amandla I must, because amandla afakazela. Uthi uJesu mawukuthi anikholwa him, at least kholwani imisebenzi engiyenzileyo. Ngoba ifakaza ngami. Bayayizwa lento engichaza ngithi. Ningilalela ngithi. Now, I'm worried. Whole week bengade ngikhala Sifiso. Kade ngikhala. Meke ngayicabanga lento kade ngikhala. Bazalwane. Ibandla liyagula. Lento mengicabanga ngifikisa ngenyembezi. The Church of Jesus is sick. Siyagula. Gogo. Siyagula. And isigula kusukela la kuyophuma le kukhagade emnyango. Ibandla likaKristu liyagula. Ongaboni ukuthi liyagula, there's something wrong with you. Sikhonza abantu.
yonke into ugcobo. uKristu usemnyango, sibhizi thina ebandleni, siyagula. If you study ibandla lezenzo, very healthy church, ebandleni akuphendukwa kusukela phambili kuyofika emuva, kuphendukwa. Umuke wakhuluma ngevangeli lokuphenduka, basaba ukuthi nizohamba. Siyagula. Nana nifuna ukutshela ukuthi phendukani, ngoba niyayithanda lezi zinto enizenzayo. Kugulwa la, nami ngiphethe imike ngiyagula, nani nilapho niyagula. Kugula wonke umuntu. Lamhlanje fanele sikhale sithi Nkosi siyagula, ngenelela. Listen. Nkosi ngisize. Asilikhulumeni iqiniso. Ziphi izibonakaliso nezimanga ebandleni? Anikwazi ukunikela kangaka impilo zenu ishone phansi zingakhuphuki. Konke wrong, siyagula. Ngithi imali niyithathaphi ningasebenzi? Mengithi aninikeli, bangakho abafakaza ngomsebenzi. Uthethe kahle ukuthi aninikeli ngoba siyayithola imisebenzi. Kusho ukuthi inkinga ayikho ke phambili kuthina. Bangakho abafakaza bathi bengasebenzi sengiyasebenza. Yini kunikelwani kungasebenzwa, kungasetshenzwa, kusetshenzwa nje. Sizoyithathaphi imali ngoba siphila ngemali yasasa, asisebenzi. Siyagula. Angikwazi ukunika amavesi. Mina ngifuna imali. If leli vesi liyasebenza, yini ngingalisebenzisi? Ngithi yini ngingathathi leli vesi enginishumela lona, ngihambe ngithi kulungile, alihambe ngiyongisebenzela ngedwa. Yini nginika ivesi kodwa mina ngifuna imali? Siyagula. Ithempeli leli liyagula. Kuyadayiswa. Siyagula. uJesu akangabuyi manje. Ingcosana ezohamba mayibuya manje ngoba siyagula. Senza ama-conference njalo, senza imvuselelo njalo, but there's no impact. Siyagula. Kwenziwa yini? Abantu ngoba bengamfuna uJesu, abantu bamthanda uJesu. Yini ngithi abantu bamthanda uJesu? Indaba kugcwale kangaka ngephasika. After iphasika ngabe sagcwala. Iproof le ukuthi abantu bamfuna uJesu. Inkinga la bafika khona bafika bangangitholi. Bathi sifanele kungaya enkonzweni mosanje. Bayihlalele emakhaya. Bafuna baze babuye next year ngephasika. Siyahluleka ukubamba ngoba siyagula. Siyagula. Siyadayisa.
senza siyakula. Asiphendukeni siyakula. Ibandla fangabe ibandla indawo yama-solution. Awazi ukungena ebandleni uphuma ugula. Ungena ugula, uphuma ugula. Sibe sishumayela ivesi elithi uphilisa zonke izifo. Kodwa asifuni ungena ebandleni uhambe unganikelanga, kodwa uhamba ugula. Siyagula. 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 Asimeni kancane. Let's address the elephant in the room, bazalwane. Siyagula. Yasibala nami. Siyagula. Asenzi kahle. Asiphendukeni siyagula somzimba. Siyagula. Ni business. Siyagula. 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 See, we are sick. Ingcebo zikaNkulunkulu ayiphenduke. Akukho right. Siyagula. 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 Sijahe fame. Sijahe ukutrenda. Sijahe uba ama-powerful men of God. Abeze la abantu abawu-5 osandla. Woza Ngcobosa. Imala woza Justin, woza Ayanda. Woza Lunga. Imani phansi. Woza Dube. Akeze wokugcina. Woza Thabo. Keyboard iyona lezi zinto edala ukuthi ibandla ligule. Ama keyboard. Thabo, come stand here. Buyelani ngala Ngcobo. Hayi siyagula. Ima lapho Ayanda. Imani lapho. Listen. If this is Jesus. If this is what the church belongs to Jesus. Ibandla belongs to Jesus. Ibandla belongs to Jesus. He made some to be apostles. Ubenzile. Abafakananga ubenzile. Abapushananga ubenzile. Abanikananga ithuba ubenzile. And mayibenza ubenza ngoba bayazana naye kusithekeni. Ubiza uldizayi. Ubizo lokufica
ukhonza uNkulunkulu njengoDavida akafisanga ukuba inkosi, wayeyilusela. Lithi uSawuli wakhethwa abantu. He made some ukuba abapostoli. He made them. He made some to be prophets. He made some to be evangelists, abavangeli. He made some to be pastors. He made some to be teachers. Not to be seen, to equip nina. Bayangizwa ukuthi ngithini? To equip nina abazalwane to be like Jesus. Akakwazi ukuyigqoka ubupostoli, because umpostoli is the order of God. He brings order in the church. Apostleship. He's the one that brings order. Umpostoli akahlale bandleni ngokomthetho. Uyahamba ayovangela, ayoshumayela, ayoprofeta. Because these graces are embodied in him. Mayisefikile lapho avuse these ministries through Christ. Nangizwa ningilalela ngithi aba asikwazi ukuphathwa isipho esodwa. If ukuprofetwa kuyoprofetwa kusukela ekuseni kuze kube ntambama, alikhizwi. Ingakho lithi sakhelwe sisekelweni isani sabaprofeti nabapostoli. Ningilalela ngithi ibandla lifundiswe, lifundisizwe. Umfundo Acts chapter number 6 verse 4. Kwakhona isiphithiphithi lapha ebandleni lokuqala. Kuthiwa labafelokazi bama Gentiles bayarojwa, berojwa abafelokazi bamaJuda. Lithi iBhayibheli mase kuphakwa kwakudla labafelokazi bamaJuda kwaba nechaos. Manje uSathane mayiseyibona ukuthi ibandla limunyu vela lethi chaos engenasidingo. Kwakuba nesiphithiphithi sokudla, sebekhohliwe ukuthi bazokwenzana ebandleni. uPeter wathi uPeter angeke thina siyongena esiphithiphithini samabhodo. Wathi akukuhle thina ukuthi silibele sinaka indaba zamabhodo. Number 1, akukhetha amadoda awu7 ane-integrity, anodumo oluhle, agcwele umoya engcwele. Noma kuphakwa fanele ube nomoya engcwele. Ngaphaki nombani. Lithi bakhethwa noStephen wayelapho. Umfundo verse 4 uthi Peter uthi akuhle thina sinake amabhodo wait tables. Uthi we will give ourselves into the ministry, into prayer and the ministry of the word. Ibandla elinganalizwi, elingathandazi lizodansa kuze kuyoshona ilanga, lidanse namadimoni. Listen, ayikho inkinga ekudanseni, kodwa dansani kube kuphila abantu umudansa. Yonke into esiyenzayo ayibe nama-results. Asiyakuphapha. Mesidansa asidanse kuphila abantu kusukuma ishosha. Mase siyadansa kulo mdanso esiwenzayo. Akuwona nje umdanso odiliza iy'ndonga zaseJerikho. My God, Jesus. Singadansela ukubukwa asikho eklabhini.
singadansi ukubonakala ukuthi khona oqhwethwa kahle. Lo wave yenza kahle lento yokuqhwethwa. Ifinga sibuyisela ngalutho sihle isikhathi sikaJehova. Asihlale phansi sifunde. Sithandaze. Sizozinikela emthandazweni nakwi-ministry yezwi. Liphelile izwi. Kungeni entertainment ebandleni siyagula. Listen to me. Funda Galatians 4 verse 19. Funda akhona. Verse 19. Uthini? Listen, uPaul la ukhuluma ngeinseka. Uthi my little children in whom I travail in birth until Christ is formed in you. Mengima phakathi kwenu bazalwane. Akumele ngiqede into engishoyo makale radio ungazange ukhule kuKristu. Khona into yakho kumele ithi kune party yami engafani noKristu. Ekufanele until I must grown. Angikhale mokhona indawo kimi engaveza uKristu. Angikhale. Uthi Paul bantwana bami. Uthi angikho right. Ukhuluma namaGalatia. Uyalithethisa leli bandla. Khona la ithi khona ufoolish Galatians. Niqale kahle ubantu senithakathile. Sithakathiwe nathi. Kungena izwe ebandleni. Kwangena imali ebandleni. Kwangena izinto ebandleni. Ingakho sigula. uNkulunkulu akasekho. Sokhona osibanibani. Listen. Kungena ama-honorarium. Laba bala akekho tham a prophet. Bangilalela usinthi ningilalela ngithi yes, because it's not a title, it's a ministry. But unkosikazi wakho mekunika ukudla ekhaya akasho ukuthi prophet. Kodwa ufuna bonke abantu ngaphandle noma edrobheni prophet. Umuzi uma ungihlonipha ngibize ngesibongo. Mengila epulpit prophet. Angisho ukuthi ningababiza obo prophet beni. Kodwa sesiyayiqoka lento. Siyayiqoka. Uma ungashonga nje ukuthi prophet wathi pastor, I'm offended. Because lento angiyitholanga kalula ukuthi ngiuprophet. So, siyubudokotela. Doctor, so siyubudokotela lento. Siyagula. uJesu simkhiphela ngaphandle. Ngamane siyeke, mina ngamane ngiyeke. Mina ngikhuluma lento ngoba ngingcono. Ngikhuluma ngoba nami ngithi inkosi ngisebenze. Listen bazalwane. Asi-address i-elephant in the room. Ngoba niyibona lezi zinto inkeke akekho ekhulumayo. Mina nginandaba nama-likes. Anginandaba na-membership. Ngizolikhuluma iqiniso. If uNkulunkulu mekwenza umpostoli uyakhohlwa ukuthi wenzelwa abantu. Ucathi bokwenzelwa wena. Uthi akekho umpostoli ongenamoto. Awubizwanga ngoba unemoto. Ubizwe ngoba inhliziyo uyibonile uNkulunkulu ukuthi angakwazi ukuyisebenzisa. Awubizelwanga nane-ability yakho. Ngoba uNkulunkulu mekubiza akakhethi nge-ability, ukukhetha ngenhliziyo. Akakhethi nangamaphutha akho akudala ukukhetha ngenhliziyo.
uDavide wenza isono esiwesi kunoSaul, but wathi ngimfumene owenhliziyo yami. Kodwa enze isono esiwesi kunesaSaul ngoba inhliziyo that counts. Siyagula. Asifuni ukufana noJesu. Nifuna bazalwane, yekani ukukhonza abafundisi. Ningilalela uthi ngithini? Umfundi izenzo chapter number 10, iBhayibheli likhuluma ngoCornelius. Lithi waba nevision uCornelius. Ingilosi yakhuluma naye, yahamba yakhuluma noPetro. Wasuka uPetro wayendlini yaCornelius. Mayifika uPetro engena endlini yaCornelius, uCornelius uyaguqa. Guqa. Lithi waguqa. Ngalesikhathi eguqa, amsukumisa uPetro. Wathi sukuma. Ngumuntu njengakho. Manje guqa. In fact sukuma. Umuka wangaguqa ngiyakubuza. Ngiyakubuza ukuthi ukhuluma nami umile. Oluhlonipha uGcobo. Kodwa lithi wamsukumisa uPetro wathi, don't worship me. I'm like you. Yekani nani ukukhonza abafundisi. Bathandeni. Bahlonipheni. Ba-honorisheni. Don't worship them. They're like you. They're like you. Manohlala phansi. Siyagula. No, let us all kneel and repent before God. Asiguqa. Siguqele ibandla likaThixo. Liyagula. Asiguqeni sonke. Asiguqa. Hayi asiguqa. Hayi ngeke. Gogo. Ngicela uthandaze. Awusithathele wena umuntu omdala la. Ngicela uxolo. Ngicela usixolisele ebandle, uxolise kuThixo ngebandla lakhe. Awusixolisele, siyagula. Baba wethu ongcwele. Babona abantu bonke. Uyasazi. Uyalazi nebandla lakho. Uyayazi nenceki yakho. Akukho okufihliwe kuwe. Konakele msamo, konakele nakuthina. Nathi uNkulunkulu ongcwele sabe sifazana asiguqe ngamadoda. Sikhuleke kuwe. Uzivula amehlo sibone izinto ezingalungile. Noma ngasenzeli kahle. Ngenxa ukuthi sawe nokugxoshwa saba yonke into siyathula. uNkulunkulu wethu namandla onke silekelele impilo yethu. Ngoba wena Nkosi uNkulunkulu weqiniso. Awuyena umkhohlisi. Nangelilodwa ilanga ukhohlisa wenza okungalunganga. Wazi wayesiphambanweni uNkulunkulu ongcwele. Bathi abakwenzeka wathi mabathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Nangempela Nkosi bathethelele. uNkulunkulu wabona amandla konakele emhlabeni wonke. Konakele ezindlini zakho uthi namandla onke. Uma konakele Nkosi abantu bazoza kanjani kuwe? Ngoba Nkosi Jesu uma beza kuwe sidinga imali. Uma beza kuwe sidinga amagama amakhulu. Sikhohle Nkosi ukuthi awusithathanga sinamagama. Jesu. Wasithatha kule ndawo singenalutho. Jesu. Wahamba nathi indlela yonke. Konke sinakho sibhathele kona endleleni. Moyingcwele. Moyingcwele. Silekelele uNkulunkulu. Siyagula. Konakele endlini yakho. Konakele Nkosi nasemsamo nasesiswini nasemnyango. uNkulunkulu namandla. Kodwa sibonga ukuthi Nkosi uphezile. Ongafani nowabantu. Sikubonile Nkosi kule ndawo. Ukhuluma kwenzeka. Lekelela Nkosi abafowethu abasezindlini balekelele Nkosi konakele kakhulu. Baba wethu namandla size moyingcwele. Asenzanga kahle kuwe.
siza phambi kwakho sodwa nesidlo sakho sidle kanye nawe. Yes. Singenzanga. Yes, Lord. Yes. Awu Nkosi siyaphenduka namhlanje. Yes, Lord. Yes. Yes. Siyaphenduka namhlanje. Yebo, siyaphenduka. Uyabaza ubuthakathaka bethu. Siyaphenduka. Sikheza usihlambululo moyingcwele. Hallelujah. Ngoba manje sesizodla nawe. Usuzodlala nathi etafuleni. Hallelujah. Uyazi Nkosi sikonakelelephi. Hallelujah. Awu Nkosi size kuwe sophenduka. Lethi ibandla lakho lonke uNkulunkulu wami namandla onke. Yilona ngenhliziyo yakhe. Uyazi la yena khona. Yes, Lord. Uthi ke Nkosi yami ezwini lakho asihambe singabe sona. Ngoba ngeke saguqa njalo la sisonile. Siphindele futhi nangakutsatha. uNkulunkulu siguqa futhi sisonile. Sihlambulule emoya engcwele. Usenze sihlale nawe sincike kuwe ngekhathi zonke. Ngoba uma sincike kuwe nawe uzoncika kithi. Kuthi makufika ingane ukufika konke. Usilekelele Nkosi kuko konke. Qinisa Nkosi abantu abasha kakhulukazi. Ubalekelele. Lithi nakho uma kunje umutho omileyo. Engakanani umutho manzi. Ayingole. Sizakuwe. Qinisa Nkosi endleleni. Qinisa emoya engcwele. Ngoba akekho umuntu ongasiqinisa ngaphandle kwakho. Mawubona Nkosi sigijimele esonweni. Ugijime Nkosi isilekele sisindise. Ngoba Nkosi kunezinto eziphakathi kuthina zasemaphakathini. Wazitshala ngokwazi uNkulunkulu uzokhuma ngasiphi isikhathi. uNkulunkulu noma sekukhumile uNkulunkulu wamangcwele. Isona sadingeka enyameni yethu. Silekelele isithando sethu silekelele. Akekho umuntu angasilekelele ngaphandle kwakho. Phakama nje kuNkulunkulu. Qala encekweni yakho kuqala nasemndenini wakho. Uze nasebandleni. Awu Nkosi vula indlebe zikamoya. Silizwe la silamkele. Sizwe lingene. Yabhidlisa izinto eziningi izilakho. Ilona elasona zaphenduka senza kuwe. Kwalandela wena moya engcwele wasilekelele. Wahlala nathi, qhubeka nathi Nkosi. Qhubeka nathi indlela yonke. Ungavumi nathi basasingenile kuwe. Basasimile phambi kwasathi yakhona. Ungabusavuma Nkosi wasitehlele emuva. Siyabonga Baba, thatha udumo egameni likaJesu. Amen.